Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Hlezi kuthiwa kunama-side awu-3 kuyona yonke indaba. Kuneqiniso, kunale ishiwo abantu ababili, lo munye protect side lakhe kanjalo njalo. Sizokhuluma la i-version kaMakhumalo. If uMakhumalo akakhuluma iphutha or uMakhumalo ayikho mhlawumbe into ayenzayo humiliate omunye. Kunalento yathi masibuka uMakhumalo la kuqala khona ukuvela ukuthi kunama differences phakathi kwakhe noMayeni. Kunalento esibonayo ukuthi akafihli naye njengoba uMayeni engafihli ukuthi bona uMakhumalo noMayeni banale beef engafihliki. Kodwa ke into engiyibamba ngoMakhumalo noma abanye abayibambayo ukuthi kule vision ebeku ubaba uMseleku, uMakhumalo akambali uMayeni. Indlela akhuluma ngayo noma engakusho kakhulu, kodwa kumakhosikazi ube umuntu ongekho uMayeni ngeversion kaMakhumalo. Sizothi lokhu mhlambe kuyiqiniso uma siya-assume, angithi le video ngiyenza ube nalo mqondo ukuthi siya-assume. If uMakhumalo ebekhona vele uMayeni engasekho kwi-picture, kwase kuba-ke futhi nolwazi lokuthi uMayeni umuva on, lokhu kuvela ngoMseleku. Yilana-ke uMakhumalo azi khona ukuthi uMayeni akasekho kwi-picture and azi ukusijoyina isithembu, because eyokuba noMasawule eyi-girlfriend ehleli noMasawule akayi-mind because le bekuyi-process. And uthi le process eshiwo uMseleku ngoMayeni yena akayazi. So kulama discussions abeba khona phakathi kwakhe no late wife kaMseleku, ubengambekeli isithombe sikaMayeni ngoba uMayeni bengekho kwi-picture. But manje yini esizomenza abe sure ukuthi uMayeni akekho kule picture? Ulwazi lokuthi uMayeni umuve on kuleyo period bekhona, ngoba ukuhlala nonkosikazi eyi-girlfriend akuyona inkinga. Ukuhlangana nenye i-girlfriend naye eyi-girlfriend okuwamangabe akuyona inkinga. Inkinga uMayeni. uMayeni angithi akafikanga kwi-stage se-friendship. uMayeni akabanga kwi-group chat yami yo-girlfriend ababili kanye no-wife. So if yena kulungiswa izinto zakhe azi ukuthi uMayeni akekho, akanankinga. So uMayeni useyafika-ke, ufika yedwa, akajoyini i-group yabangani and izinto zakhe sezenziwa before osehleli eMzumbe eno-18, ngoba manje leya 18 abayivezi ukuthi u-18 eshadile noma ehleli, because kulezi zinto ey'vela ku-social media bemncoma kuzona awufihliwe u-18 years, u-18 wokujoyina. Kanjani? Ngendlela le yaMpumelelo, because uMpumelelo njengoba enoTirelo noVuyo uthi abafazi, kodwa siza uMayeni ethi izovelaphi imali yokulobola. So u-18 lo esekhona ekhaya, sekufika usisi indaba yakhe ebingasakhulunywa. Ibingakhulunywa kanjani? Ukusho ukuthi uMseleku bengambali uMayeni Makhumalo, noMasawule futhi obekhuluma noMakhumalo ukuthi eMzumbe kume kanjani lana amakhosikazi, ubengambali uMayeni. Unaleyo nto-ke ekhanda akayikhiphile uMaKay, akayikhiphile nhlobo, akayikhiphile futhi le eyokuthi akwazi mhlampe ukujwayela kakhulu umacele ekude, asuke kuMayeni ade naye egcekeni, kusho ukuthi bekukuningi. Asazi ukuthi singathi uMseleku
asazi ukuthi singablame uMayeni ngokuthi umseleko obuyele kuyena. uMayeni wahetha uMakhumalo ngokuthi abuye because uMakhumalo hayi akamregister uMayeni, noMayeni futhi akamregister uMakhumalo. EyaMayeni-ke neyamacele yongamregister uMakhumalo ngesiLubu siphindela kuyona yindaba le nje evele ku-season 6 naku-season 7. Noma yimuphi unkosikazi onormal, isimo esifana kanjalo, ngizothi onormal, isimo esifana kanjalo vele akasihloniphi, akasithandisisi ngoba naye igama lakhe liyabaleka, kwinkulumo liyabaleka. Kodwa manje uMakhumalo mayezokhuluma ngokuthi yena uhlale eMzumbe eseshadile uMayeni, wafikela kuye yena ewunkosikazi, uMayeni efika as i-girlfriend, shuthi ubengambali nakwinkulumo ubengabali. Sekumele kumcacelele manje ukuthi ongenalo iqiniso umseleko, ngoba umseleko shuthi ngesikhathi exoxa nabo bobathathu, ngoba noMangwabi uyasho ukuthi uMaSawule wayesazi ngami. Shuthi le 3 yona yayazi ukuthi thina silandelana kanje, kanti kuMayeni uzovele efike mhlawumbe futhi mayefika owakhe umndeni wathi ayenziwe yonke into ngendlela, kwaphoqa-ke ngoba umshado nokuthi abakaMseleku bafike nini sikuzwe ngobaba kaMayeni. I-reference esinayo ubaba kaMayeni, while kwelinye iside abakhuluma abantu abadala bakhona mhlampe besho ukuthi hayi-ke simthembile uMseleku ngo-1, 2 no-3 because wafika ngalesi sikhathi ngalesi sikhathi. Into-ke esingayazi ukuthi-ke njengoba sikhona isithombe samacele sakudala, angazi noma sinembuzi yini isithombe samacele somshado lo wakudala. Mase kuba nesaMayeni sikhona, siphi esamaKhumalo noMangwabi? Lesakudala. Angithi uMakhumalo wazi lo mshado wesilahla. Zikhona kodwa iy'thombe-ke othi mawusesha like internet zivele ey'khombisa imishado eyenzeke kudala phakathi kaMseleku noMacele, uMseleku noMayeni. Ziphi ezamaNgwabi noMakhumalo? Ngoba phela manje i-version yamaKhumalo iveza uMayeni ewu-last wife. Why? uMakhumalo noMangwabi kuthiwe bangene belandelana njengamawele. Uthi-ke uMakhumalo yena akayazi indaba yaMayeni, akayazi iprocess yakhona, okusho ukuthi u-last wife. Kwase kuyafihlwa-ke. Cha, sithatha i-version kaMakhumalo sithi hlampe futhi-ke ineqiniso phakathi, kodwa manje sidida ukuthi-ke kule version yamaKhumalo uMseleku okhipha iy'nkomo zamalobolo. uMseleku mayethi u-2007 no-2009 isisidida lapho. Kodwa-ke uma uMakhumalo eqinisile ubazi ukuthi uMayeni akezi. Shuthi-ke kwamsiza-ke unyaka nonyaka eregister ukuthi uMayeni ukhona. NoMayeni futhi noMacele beregister ukuthi uMakhumalo ukhona. Nakuba ukuthi wangena kanjani ngoba mhlawumbe ileyo part abangayidlulisi. Ndaba zalaphayana. Khona ikhona indawo eshayisayo. Yabo indawo la eshayisana khona ikhona. Ukuthi manje asazi noma bayafunani ukuyilungisa le ndawo eshayisanayo noma bafuna ukuyidlula, kodwa sesiyibambile ukuthi yona iyashayisana leya ndawo leya. Le eyamacele noMayeni cha, bayibeka sayizwa sabona futhi ukuthi bekubaluleke ngani ngoba manje ukube uMseleku akayicacisanga yena ibingazi uhlonipheka iposition kamamkhulu, ngoba bese kuzoba kaningi lobu kuthiwa walanda i-soulmate yakhe, kanti uma eseyichazile umnikazi wendaba sethi siyabonga ukuthi umhloniphile umamkhulu, ngoba thina
Viewers, asi-interpret into nje ngale ndlela abasitshela ngayo. Njengoba nami mangikhuluma la, abanye aba-interpret ngale ndlela engikhuluma ngayo. Komunye i-hate uzwa nginenzondo, omunye uzwa ngihlezi ngigxeka, koda-ke ngiyakutshela. Uyakubona noma awukuboni, uMakhumalo ubengambali uMayeni ngoba vele iy'ngxoxo abeyingxenye yazo uMayeni ubengabalwa. Asazi-ke isizathu sokuthi uMayeni wa-move on. Kwaba khona okukhona. UMseleku-ke wabuya wafike wawina kuleyo ndawo, wasebuyisa uMayeni. Ngeke sazi. Ngoba siyabona ukuthi le ndawo afuna ukuyivukuza unayo into afuna ukuyisho. Unayo into afuna ukuyisho, akayivukuzi mahhala. Yabona nje ukuthi izinto ay'shoyo uzisho kukhona asuke efuna ukukuveza. Lokho-ke mina ngithi ukuba calculative ngoba nami ngiyakwazi ukuba calculative. Nokukhuluma futhi nabantu abakulalela, uyazi ukuthi obani abakulaleli, obani abangakulaleli. Leyo nto leyo kulula-ke ukuyimonitha, kakhulukazi kubantu abenza i-TV show ekukhulunywa ngayo ko-Twitter, ko-TikTok, onke lama-social media platforms. Siyabona ukuthi khona kune-motive. Ukuthi manje le motive lena noma ingeza naleli side lokuveza lokhu, kodwa futhi siyalifuna leli elinye iside, leli kabahleli phezu kwalo. Manje-ke kuye kunzima ukuthi aqhubekele afike la efuna ukufika khona ngoba la efuna ukufika khona mhlawumbe akuhle afuna ukuveza. Ngesikhathi futhi kungekuhle afuna ukukuveza, nathi sifuna ukwazi lokhu ukuthi kanti why ningabi nonyaka o-accurate or i-date e-accurate. Yini umehluko kanti i-girlfriend nentombi? Wona lo mbondo wenziwe nini? And why uzoba comfortable ngokuba i-girlfriend ehlala nonkosikazi kodwa futhi ungazwisisi ukuthi the same person okwazi ukuba cool ngaleyo set up umuntu ofanayo ongaletha i-girlfriend phezu kwakho, uyi-girlfriend. Usuhlanganile nenye i-girlfriend. Manje ngesikhathi ezama ukuba protective kwiside lika-husband or supportive, thina sibuka ukuthi hayibo, kanti u-delusional lobu umusho ukuthi awukwazi awu-understand ngoba nangu owenza yonke leyo nto. Ngeke uthi-ke ubhoyfriend wakho alande omunye ugele, uma senikhona usuzobuka lo gele umlande nje wazi ukuthi wena ukhona. Uzothi lona uvumeleni, lona ukusenzeleni leso senzo lo siqalile. Ohlonipha imizwa yakho kakhulu mhlampe kuzoba ubani, ugirl noma uboyfriend. Ilapho-ke leyo nto guys. Sengikhulume okuningi.